bafuna lana sisolve u-x. Uma uqala ukuyibuka le equation uzobona ngathi uvele ufune ukusolva la ngaka left ngoba ngathi i-quadratic equation engasolveka. Kodwa sikhumbule ukuthi phela ku factorize ma quadratic equation kumele leli cele elaka left li equal u0. So njengoba kuthiwa equals -20 ngeke sikwazi ukuvele singene nje sifactorize, kumele senze ukuthi ngaka right kubhala ukuthi equals 0 hayi equals -20. Mocabanga singakwenza kanjani lokho? Kuzomela si-add u20 komabili amacele usho kahleke. Ngakho sothi 9x squared minus 42x plus 49 equals 0. Sesingaqala ke manje singene i-process yokufactorize. Uma sibuka ke siyabona ukuthi u9x squared uyi-perfect square. Siyabona futhi ukuthi u49 uyi-perfect square. Sizobheka ke ama-factor abani ama-factor 49. Siyazi ukuthi u9 uyi-perfect square ka3. So u9x squared is i-perfect square. I mean mase square root sizothola u3x squared. Ebese u49 mase square root sizothola u7, then 7 squared u49. Futhi siyabona ukuthi 7 times 3 u21, 21 times 2 ubani u42. Kodwa thina sifuna ubani sifuna u-42. Ngakho eyodwa lezi number u3 no7 kuzomela kube negative. Ubani ozoba negative u7. So -7 squared u49. Futhi -7 times +3 u-42. So asibhale ukuthi 2 times 3 times 7 equals -42 times -7 njalo equals -42 lakho. Asiqhubeke ke sizobhala sithi 3x minus 7 sikekele ebese sithi times 3x minus 7 noma sithi nge 3x minus 7 squared equals 0. Ebese siyehla sithi 3x minus 7 ngoba so square root kokubili square root 0 0 so sisala no 3x minus 7 ebese si add to 7 kuwo mabili amacele sisale no 3x equals 7. Divide umabili amacele ngo 3 sizosala no x equals 7 over 3. Impendulo yethu yokugcina ke leyo x equals 7 over 3.